Ngubeni lapho ngamukela Mbule emakhaya kwesimanzonzo uthola khona indaba efika ngesikhathi. Mbule emakhaya isikhathi masikanje kuthole indawo zokuthi sishaqisa abantu abaningi indaba yowesilisa ngempela obegonyuluka lapha kwiGagas FM. Lo wesilisa yasho ngempela ukuthi yena wayekade esebenza waphelelwa umsebenzi. Nkosazi wakhe ayisebenza endaweni eright ngempela eKapaneni eGoli. Kuthe njalo esephelelwa umsebenzi engothola umsebenzi. Nkosazi wakhe asema-offerisha ukuthi ungakwazi ngiyodrive emsebenzini. Uthi naye-ke ngenxa yokweselwa ngokuthi umsebenzi wengenawo wavuma. Uthe masenjalo uthe masephakathi wathola ukuthi uNkosazi wakhe ukuze ethole umsebenzi wathola ngokuthi akwazi ukuthi acambalale nomphathi wakhona. Uthi-ke wabe sewushiya umsebenzi. Mbule emakhaya ngabe wena ngabe wenza njani? Ngabe uye umsebenzi noma ngabe wahlukana nalo umama kuphela noma ngabe waqhubeka nalungisa izinto? Akuhlangana lapha e-comment section sizwe uvo lakho ngale ndaba. Nangu ngokwela eyichazela bese eGagasini FM. Siyabonga. No, there's a bit of an echo. It sounds like you're either using headsets or you. All right. Yeah. Okay. Carry on. Yeah, mina wemfuashophe. Shuthi into izimali zonke beshothi manje inde kakhulu. Okay. Mina ke angilobolile phela lo muntu ke sengalobola ambesa sengiprocess ukuthi ke ithoti ayibeke imali khona izoshada. Kwaba ukuthi eyila le nkampani ayisebenzela yaphele asikhatha off yathi ayiyastilisa. Sadilizwa akayisahlala ithoti ibhaqoza. Hey. Futhi umama lo usebenza kwezinkampani enkulu nje. Enama-truck nje yabo. So-ke lila ngangibuza siba ungakwazi ukushayela la ngisebenza khona. Ngithi mina ngoba ngifuna umsebenzi hayi ngingayi. Athi ngimnikeze i-CV hayi i-CV ngimnikeze. Ayingifonele. Futhi nje ngalo ngize ama-interview vele nginikeze i-truck nginikeze ama-routes ngisebenze kube mnandi hayi. Sebenza ithoti ihole hayi sekumnandi seyibredwini seliyathenga nokudla ethi ngumnandi. Hey kanti wembabu. Futhi mina sengithola ngomunye usisi wangaphakathi usedlamini uyazi ukuthi waqashwa kanjani. Ngithi mina hayi ngihambe CCTV. Uthi hayi nami ngaqashwa ngeindlela lo muntu lo waqasha waya lokuzana nomuntu wakakho. Athi mina ngeke namanga ngoba uyangifuna. Athi hayi nami ngangena nje ngoba sixabene naye wangicika ngoba usefuna njalo. Hayibo. Ijuluke mfethu ubone ujuluke ngisho ikhwapha. Ngeke kuyene ema-office kuthe yeke mama kunento engiphatha kabi. Esengiyitholile ukuthi sengizwile ukuthi wena wenza kanje nale tsotsi ngoba ngiyayibona nendlela engithitha ngayo hayi ingithitha nje hayi ngazuthi ngukhiki. Athi uyithola ngubalo ngithi mina uyena oconfessile. Athi uyaxolisa ucela ukuthi sikhulume sesikhedlini athi mina ngeke ngisakwazi nokuyilinda sendle ngiyayishiya wale truck. Yeah. Maybe endlini afika ashathi hayi uyaxolisa wakwenza lokuyakuvuma ngoba wayebona isibeka ngisona ngithi mina sungaze abukunaleyo umbuzo umuntu lase kangaki. Awusazi na ukuthi uzothini. Athi hayi bekwenzeka nje mefuna. Yo hlophethu. Awona labo nabantu abayebethatha imphefumulo yabantu besifazane ngingabasoli kodwa ngazi ba. Lapho isizwe wena iyosha. Usuku lomshado selibekiwe. Awe ma kodwa phela kubuhlungu guys. Kumthi ngoda kancane thina lapho sebezenzela yini. Wenza kanjani mfowethu kwaqhubeka kanjani? Hayi ayingeke mfethu ngacela thatha amasaka akhe mfethu aphindele kubo khansele yonke. Uchaza wami ngeke ngikwazi. Athini seyochaza mfethu. Awe ma. So it ended. Ayikwaphela kanjalo mfethu. Umsebenzi manje. Ayingawushiya mfethu ngeke ngikwazi ukufocus lapho ngoba le route okumele ngeke kuyona ngizange ngisayisebenza ngalula ngabe nje ngahamba straight.
Kathi kaphuza mhlawumbe amabhodlela awu-5 ngalolu langa. Awe ma. Akoloko. Ngiyiphephisa futhi. Lethi samhlungu kuyena lona manje. Hey. Yeah. I think it boils down to the ikhola yethu yokuqala siyitholile ukuthi kwesinye isikhathi you must trust in God. Kunabantu abangakwazi ukuphila ngaphansi kwencindezi. Abafuna quick solution, quick classification, and they would do whatever it takes. Doing whatever it takes to kwesinye isikhathi ungazubulela umuntu ngenxa yemali or ungazuthatha isibhamu uhambe uyoyirobha imali if you do whatever it takes. Kodwa ke uNkulunkulu ke emuhle njalo hayi. Sengike ema-truck nomsebenzi no-right ke right and nalokho khona futhi u-right futhi. Bandla. Abaqhubeke nalo. Isemarisbeki ke so. You are not helping Maritzburg's case out. Sin City. Let's not forget the intentions of this woman. They were good. What Yeah. intentions?